And abantu besuicidal bazalwane out. Begijime bese la ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. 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 Bazalwane. Hey. Awu bakithi. Bafundisi. Ngeke bazalwane usana. Awu. Awu. Awu bakithi nayibona imizi livalwa niyabona bekuzovala imizi lana bazalwane unisimathaba ubazali lapha emuva sinokwasilekelela ngenkosi niyabona bekuzovala isizwe lana. Hallelujah. Baba senzele lowo musa uNkulunkulu esingewenzele kuthi. Senzele umusa phezu komusa uNkulunkulu odwele. Ngabezingane zakwethu, ngalaba bafowethu, ngalabodadewethu, ngalamantombazane, ngalezinsizwa, ngalabobaba, ngalabomama. Baba wethu namandla wonke, noma ngabe isimo besazaliwela kanjani, kodwa uNkulunkulu odwele siyamnqamula umoya, uNkulunkulu wokuyibulala, siyawehlulekisa, siyawuxosha, siyawuthuthisa. uNkulunkulu odwele noma ngabe uphehla kuliphi altari, lelo altari sihlazela hayama egameni likaJesu waseNazaretha, kwe-altari lokufuna abantu bayibulale. Namhlanje sibulala wena egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha. Yana Nkosi nalaba, yana Nkosi nalaba, yana uNkulunkulu nalaba, yana uNkulunkulu odwele nalaba, yana uNkulunkulu odwele nalaba, yana uNkulunkulu odwele nalaba. Singabulunga umoya, uNkulunkulu odwele ohlalisa kabuhlungu amakhaya, uNkulunkulu odwele abantwana bakho, uNkulunkulu. Hawu Baba, ubukeka sengathi inkosi awikho ikhaya elinganyonyobelwa yilo moya. Siyawuyala egameni likaJesu, vula umlomo wakho lapho phansi. Siyawuyala umoya, siyawuyala, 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 siyawuyala egameni likaJesu waseNazaretha. Moya we-suicide siyawuyala ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaJesu ophilayo, ngegama likaJesu ophilayo.
Siyabonga uNkulunkulu ogcwele. Siyabonga uNkulunkulu ogcwele. Siyabonga mama wethu othembekileyo. Hawu Nkosi. Kanti namhlanje uNkulunkulu ubusiphindizela Nkosi emphulukisweni. Ukusibizela ku-healing service namhlanje Nkosi. Kanti uNkulunkulu befike ingilozi ze-healing namhlanje. Kanti uNkulunkulu kusithumese uNkulunkulu ogcwele ama-specialist e-healing. Akukho sifo esingezukuphiliswa namhlanje. Akunasifo, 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 akunasifo esingezukuphiliswa namhlanje. Egameni likaJesu waseNazaretha, Baba wethu namandla wonke wethu siyabuyala, phezu kwaloya mzimba siyabuyala, siyabuyala egameni likaJesu. Akunamuntu ozohamba isikhathi singakafiki. Egameni likaJesu waseNazaretha, noma ngabe sifo ubusuhlelile ukuthi ngabe sesikhathi halamahana sayana hanana. Siyayala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nangabe imishado zingasekho ngaphezweni lakithi, sicela ukuthola leyo yaphezulu, sicela ukwehla leyo yaphezulu. Hawu abasazulwini ake basithumelele leyo ngapheli. Siyabonga Baba wethu ogcwele. Jesus. Nkosi yasezulwini. We